Vala amehlo. Baba ngiyathandaza. Moya engcwele. Yehlela kulabantu manje. Lezi zilwane nalenyoka edla amaqanda edla abantwana edala imiscarriage lapha esibelethweni mayibhodle iphume ihambe nalento abayimemile emahlombe abantu abafile namathunzi abantu abafile abawamemile awaphume manje nalamathunzi labangamashwa amathunzi abangamabhadi amathunzi abophile ukuthi izinto zingaphumeleli awashesha phuma vala amehlo uzoza izandla zakho inqanqazela nanso kuyaphuma lento nanso kuyaphuma nanso kuyaphuma lento evala umsebenzi ayihambe ibandla lithi amen sizosebenza namhlanje thula wasi ingu bheka mina bheka mina mama thula wasi othula wasi umuthi ubani igama lakho mama ubani igama lakho tutu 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 ubani ohlushwa izinyawo lapha ekhaya amathambo umama sekhaya uhlushwa izinyawo ubani ohlushwa ikhanda headache Mntanami, mntanakho madoda, akezwa ndodakazi, uphi umyeni wakho seGoli. Lapha enyaweni ngifaka umlilo manje iyasha lento phansi kwenyawo zakhe ayibhodle ayibhodle lezi zilwane nimfake zona ududu ngiyazikhipha lezi zilwane ayibhodle kakhulu lento akubhodle lento zenu akubhodle kakhulu lento zenu lento eniyifake lapha kududu ayibhodle ihambe bamfake izilwane animekeleni uyohamba lula izandla zakho ngoba lento nayiphuma ingakufica udlala ingangena kuwena ishaye wena uyohamba njengesilwane akhale njengesilwane namhlanje lapha kududu ngimkhipha lento esekhanda ngikhipha lento lapha esibelethweni nanso kuyasha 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 ayihambe come out in the name of Jesus come out in the name of Jesus lapha emahlombe kadudu ngiyayikhipha lento ngiyayikhipha lento ngiyayikhipha lento ayisheshe iphume ayisheshe bandla lithi amen woza la kimi mama letha izandla zakho letha izandla zakho uyogeza lezandla kuyophuma lento ethatha imali la kuwo geza izandla yophuma lento geza nanso kuyaphuma nanso kuyaphuma nanso kuyaphuma nanso kuyaphuma nanso kuyaphuma nanso kuyaphuma nanso kuyahamba lento nanso kuyaphuma lento nanso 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 sho ayi iphume come out come out hlambulukele hlala phansi Shayelani uNkulunkulu isandla. Phakama ntombini. Mela laphana sisi. Lulani isandla senu kuye. Animekeleni ngasambamba. Kubuhlungu phi? Hayi umzimba wami uyasha. Ngibheke yeka bheka bheka mina umzimba uyashisa. Ayi. Hayi man. Hayi wena man. Ayibhodle lento iphumela kuyi. Ntombini. Mlani sandla seni kuye. Lapha ezandleni zakhe untombini ngifaka umlilo. Ngifaka umlilo lapha ezandleni. Lula izandla zenu iyobhodla lento. Iyobhodla irole iphume lapha kuye. Manje iyasha right now. Nanso kuyaphuma. Lapha esiswini ngiyayishisa. Letha amanzi ami. Lapha esiswini ngiyayishisa right now. Lapha enyaweni zakhe ngiyayishisa right now. Lapha ezinyaweni zakhe ngiyayishisa right now. Manje ayi iphume. Nanso kuyasha. Nanso kuyasha. Nanso kuyasha. Nanso kuyasha mekeleni. Nanso kuyasha. Lamakati lamenza bonolaka ayasha right now. Ayisheshe hambe manje ayiphume. Nanso ayiphohle. Ayiphohle lentweni. Ayiphohle hambe. Ayiphohle hambe. Ayiphohle. Nanso kuyaphuma manje. Nanso kuyaphuma manje. Nanso kuyaphuma. Ayiphohle hambe. Lapha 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 esiswini ngiyayibulala le nyoka enamakhanda awu-7 iyasha right now phansi ey'nyaweni zakhe mbambeni ayisheshe hambe falelisi come out in the name of Jesus. Angizwa, angizwa. Nenzani? Hayi ngifuna hlupheke. Ufuna hlupheke. Ufuna hlupheke. Wenzeni uzofuna hlupheke? Uyazitshela. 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 Anilaleleni. Uyazitshela ngithi yini eniyifakela kuye? Nifaka umuntu ofile noma Angifuna bantwana futhi. Awufuni nini? Ya. Umfakeni? Inyoka. Ihleliphi le nyoka la kuye? Ihleliphi le nyoka? Esibelethweni. Esibelethweni. Inamakhanda amangaki le nyoka? Inenhloko esingaki? Inenhloko esingaki le nyoka? Ifuna hlupheke lo muntu lo. Akamazi umuntu. Eyizwa ukuthi into okwenziwa ngabantu. Awuthi amen. Izinto zokwenziwa yini ngabantu? Anithi amen. Izinto zokwenziwa ngabantu. Bayenzile labantu ukuthi lo mntwana lo ahlupheke azayofa. Basifakile lapha kuyena, lulani isandla senu kuye. Bamenzile lo mntwana ukuthi labantu ahlupheke aze wenza njani? Ayofa. Anithi amen. Lulani isandla senu. Lulani isandla senu. Namhlanje sanikhipha la kuye. Niyaphuma la kuye. Anginizwa, niyaphuma la kuye. Ngizawuphuma. Angizwa. Ngiyekeleni. Niyaphuma la kuye. Ngizawuzama ngiphume. Uzawuphuma. Mara basifuna ngimsebenzise. Bathi umsebenzi. Uyazishela kakhulu. Uzitshela kakhulu. Emndenini sifuna kube ngaye. Akafuni kutshela. Alright. Akafuni. Ufuna ukutshelwa. Nabantwana bakhe akafuni nabo. Umfana shemayisasimdukisile. Asimazi nokuthi ulala kuphi. Khiphani le nyoka eniyifakela kuye. Le nyoka ikhipheni. Senayikhipha le nyoka. Khiphani le nyoka. Khiphani le nyoka. Ngizawuphuma ke. Siyekele. Sizawuphuma. Sizawuphuma. Mara sikhona la. Ngiyanilila emndenini. Yebo. Yebo. Siyabadla abantu bakhona. Sifuna yena manje. Siyamfuna. Asimtholi. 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 Khiphani lezi zinto zenu. Khiphani. Khiphani. Sayi sizawuphuma. Sizawubuyela. Ibandla lithi amen. Izinto zabantu ke lezi, anithi amen. Anithi amen. Izinto zani zabantu.